consulta nawe. Thokoza sawubona Dumela Absheni Endalo, umkhuloti inyanga segoli, inyanga esiza abantu, umkhulu wesizwe sonke. Bakwethu ngiyabulisa kusuka endaweni yaseGoli eMonjo, la ngisiza khona abantu, la ngipheka khona umuthi wangempela uTT othithiza abantu, ozothi impilo yomuntu isukume izinto zenzeke. Today I want to talk about umuthi ritual. One will be asking ukuthi mkhuloti, what do you mean when you say umuthi ritual? Let me tell you something, excuse me. For example, this muthi here at the back. Can you see this muthi? Ne? Lo muthi lo ngaphakathini uzamlandela lo. Okay, fine. Then there is any muthi, or I can even use this one. Okay, let me put this one here. Let's say maybe you are using this muthi to do something. I'm talking about any muthi. Any muthi. I'm looking for a spoon. I don't see one. I'm talking about any muthi. Any muthi of which uyawusebenzisa. Mhlambe lo muthi lo uthathe enyangeni, mhlambe lo muthi lo uthathe sangomeni, mhlambe lo muthi lo uthathe from any healer. This is umuthi ritual. I'm teaching you something. Umuthi uma ufika eindaweni ezinye, let's say lo muthi lo ungena nawo kini. Gini nashonelwa ubaba azange nageza umuzi. Nashonelwa ugogo azange nageza umuzi. Nashonelwa umama azange nageza umuzi. Abanye benu lo muthi lo ungena nawe ekhaya kuyikuthi kunengane eyayenza iabortion. Lo muthi lo ungena nawe ekhaya kunomuntu ovala inhliziyo ngenyanga oye kuyo. Omunye umuntu ufuna uye kunyanga yakhe, le nyanga yakhe abayenza ukubheda nayo. So ngamanye amagama, njengoba lo muntu lo afuna ukuthi uhambe uye kunyanga yakhe, wena njengoba uhambile enyangeni yakho oyithandayo, wena uma usubuya akusena kujabula, akusena kuzwana, akusena kusizana. So kuleyo nto leyo umuthi ritual. I want you to understand something here. Umuthi ritual. Ngizokufundisa ukuthi umuthi uma ungena kulo muzi loyo, sometimes uma umuthi ungena emizini efana leyo, umuthi uyafa, uphelelwa amandla. Uma umuthi uphelelwa amandla, mkhuloti nyanga enkulu yaseGoli, khehla lamakhehla, mkhulu omuhle kunabo bonke, ngisizakala kanjani? Umuthi wami uyenza kanjani ukuthi ube namandla futhi? That's something of which ngizokufundisa yona namhlanje. Ukuthi how do you empower umuthi wakho ukuthi umuthi wakho usebenze futhi? Umuthi uyenza njani ukuthi usebenze futhi? We have two things of which we use ukwenza ukuthi umuthi usebenze. Kwesinye isikhathi umuthi ulandila izolo, umulandila izolo kusasa ungena esikhathini. Already ungena esikhathini, loya muthi loya uyafa. Wena as intombazana enekukunasi, intombazana enekukunukunu, intombazana enepupunupu egulayo, wenza njani ukuze uphakame? Uma uqeda esikhathini kumele ukuthi lo muthi lo uphakamise kuze ukwazi ukuthi usebenze. Abantu abaningi bathi dokotela uthi ukuthi njengoba ngiphila ngiyasebenzisa imithi, but imithi yami imifike ekhaya iyafa. Kuthiwa la ekhaya kunesilwane. Lesi silwane uma sifike ekhaya sikhafela imithi. Lesi silwane uma sifike ekhaya sivala imithi. La ekhaya kunento efakiwe ukuthi uma ungena nomuthi, umuthi uvele nje ufe. Ungahamba uye enyangeni oyaziyo ukuthi le nyanga lekuthiwa inamandla ifana nothi, but uma qala ungena ngalo muthi kuvele nje kube kungathi umuthi wakhona ngathi wawuthenga kwamuthi shop somewhere. Ngifuna ukuzwe kahle makunjalo ke. Umuthi uqwalisa ngamandla. At some point, let's say umuthi wakho ugeza ngawo, but you don't see any results. This is what you do. You buy matches. You can buy 2 boxes of matches. Umuthi ngama box out 2 matches kanje. Lama box out 2 matches. What do you do? Uthatha lo muthi. Yabona? I want to teach you something today ukuthi mina ngiyinyanga angiyento yokudlala mina. Uma umuthi wakho usufile noma umuthi wakho ubona kungathi lo muthi awusebenzeli, what you do, you scrape your sticks of matches lazivutha ngakhona. Yabona? Can you see what I'm doing? I believe you can see because of you need help. A person who needs help yonke into uyayilalela akakhethi futhi. You can never say you need help but you are choosing. No. A person who needs help listens. Wenza kanje umuthi wakho. Yabona? Uthathe into enyangeni uyibona ngathi ayisebenzi. This is what you do.
Wabana getsa? There are only 2 remedies. I'll teach you this and teach you another one again. Yabona? I hope you can see. These are things of which one needs to know emhlabeni. This is how you empower umuthi wakho. Uvusa umuthi ofile. Nanoma ubona umuthi ngathi uyawusebenzisa but lo muthi lo ngathi usebenza slow. This is what you do. Yanga yimpedu umkhuloti. Khulu wesisu captain izinyanga. Inyanga inkulu yaseGoli le. Ayi bangazenza bangabathatha abantu abayisemanzini babayenze ini but ayikho inyanga ene vibe njengami. Bakade abasakade. Mina ngibasebenzile abantu mina ngibasebenzile abantu. Nginemoto, nginemizi, nginamakhosikazi. Now this year I'll be marrying 2 wives. Ngoba nje ngiyasebenza akudlalwa. So you are doing this repeatedly. Awulayithi wenza kanje. Muthi omkhulu kabi lo. Yabona? I hope you can see. Yabona? This is what you do. Can you see? Can you see? Lana we are dealing with umuthi ongathi awusebenzi noma umuthi othulile. Yabona? Yabona? I hope you can see. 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 Okay, good. Then you'll be doing this repeatedly up until you finish 2 boxes of measures. Then when you do that, lo muthi lo uyavutha spiritual. Uyaqala uba namandla. Uma uqala uba namandla, uzabe usuqala ukusebenzela. Uzabe usuyaqala uyakusebenzela. Muriano tlabe usuqala usewusebenza. This Dr. Uti umkhuloti bakwethu, I want you to know ukuthi ngiyinyanga esebenza abantu. Ngithwasisa abantu la ekhaya. Uma ngithwasisa abantu la ekhaya, uma ufuna ukuthwasa, unengane ehlushwa idlozi, unomama ohlushwa idlozi, unobhuti ohlushwa idlozi. La ekhaya uma umuntu ethwasa, it is just for free. Uthwasa mahala, awubhadali. Ubhadala ngenkomo uma usuqedile ukuthwasa ususebenza abantu. Ithongo lisho kanjalo kumina. Rightly from now ngoMarch ngivela amathwasa. Wonke umuntu ofuna ukuthwasa, you can come. Ngiyakwamukela uzothwasa, impilo yakho ikwazi ukuthi ibe right. Impande kaWuti phansi kwesandla sempande yakashibura. Impande yakwaShibura, impande ephethe umuntu esifazane, impande ephethe ugogo. Ila kona nami ngalanda khona impande yobunyanga. Manje ngiyaqela uma ufuna impilo yakho ukuthi ishintshe, into zakho ziyenzeke. Uma unenkinga yedluzi, please do make sure that you call me. Amanamba avela la ukuthwasa la ekhaya, it is for free. Kodwa awuzi la ekhaya uzothwasa uhamba ne boyfriend yakho noma uhamba nonkuluyi wakho. Uma ufuna ukuthwasa la ekhaya, uza nabazali bakho noma uza nomndeni wakini, ngizokhuluma nawo, ngizokuthi uvela kuphi uwakabani. Angifune umuntu ukuthi usuka le mapipini unyawupe boy usuka le mapipini noma usuka kuphi seza la ekhaya yathi uzothwasa. Ngifuna umuntu oza nabazali bakhe nefamily yakhe abazosayina i-consent form yokuthi mina ngi-rightful guardian noma ngumuntu yokuthi umntana kithi ngiphila naye, i-ID yami le ne-ID yakhe ile, uzothwasa la ekhaya. Siyamvumela ngoba Dr. Uti sizothwasa lapha ekhaya, it is for free. La ekhaya ukuthwasa is for free. Ngivulela wonke amathwasa manje ukuthi amathwasa awangene, sizosebenza umsebenzi wedluzi. La ngikhona ngiseGoli eMonjo, ila ngisebenzela khona abantu. Amathwasa kuyazi mina ukuthi ngiwabeka kuphi. Ngiyathokoza futhi ngithokoze kakhulu. Akuna ukuthi amathwasa ngawahlalisa endaweni ukuthi ayikho right, ngiwahlalisa endaweni right ehloniphekile, bakwazi kwezinto zabo ngendlela right. Ngiyathokoza indawo share makhosi. Salta nawe.